Right ke mbukelo Makhiwa TV njengoba namhlanje zu9 kuAugust nje sengigijima ngolanda nomanje anike insizwa yasemnambithi uMenzi umfoko amabizela Menzi sikubuyele phezulu sikwamukele kuMakhiwa TV. Ngiyabingelela nami ngibabukeli bonke beMakhiwa TV ngibingelele nakini bafowethu. Danke mfowethu namhlanje zu9 August usuku noma kanjani ke labantu besifazane mfowethu ukudlulisa nje amazwi kubantu besifazane nje ubukhona live right namhlanje ubuzonandisa bakujabulela futhi kakhulu. Ngicabanga ukuthi bayakuthanda kakhulu ukuthi nje ngiyabathanda noma bayathandwa ngakhuluma lawo magama nje avuselela ukuthandwa nothando kubona. Nani ukuthi mfowethu usubatshele wathi mfowethu uyabathanda. Uyazi ngiyakuthanda. Mfowethu aziki inkomo. Hawu nkoseme ngathi kodwa ke singanawo amandla einkomo. Wayengenalutho kodwa ayifuna intombi zibeningi. No mfowethu kulungile Menzi sesiphetha mfowethu mhlawumbe nje bakuthola njani abantu einkundleni zokuxhumana bese siyakudedelwe hamba. Uyawusesha lapha nje uMenzi Music indawo zonke einkundleni zokuxhumana nje kizo zonke even umculo wami online kizo zonke indawo mawuthi Menzi Music uzothola wona. Danke siyabonga ithuba nesikhathi sakho mfowethu. Ngiyabonga kakhulu ngathi ke nomsebenzi wenu ungakhulu ephambili. Danke siyabonga.